Hey, Maxwell. Intambo engaka isinyeni. Man, ikuvikela phi lempahla ngempela? Awume wena man. Hayi bo Maxwell. Unentambo eneholeti basi uhlezi ungena mali. Wona musungisanganela kuona uwallet lo. Yini? Umqamelo? Mana Maxwell. Owani lo mqamelo? Noma ukuthi uma uhleli phansi iqolo liphumule lithathe into ebunyana. Wenzani Maxwell? Wenza njani? Nenzani madoda? Dlamini, awukwazi ungivimba ukuthi ngishaye kubeni sengishayiwe. Wena wenza lana neqolo lo sleeping pills. Hey man. Nilwe lana. Uyena lo Dlamini ongise ngentambo yamehlozi.